uBhaka-ke wazalelwa eThekwini KwaZulu-Natal ngeminyaka yama-1960s wabedlala ibhola ezingeni elikhokhelayo phakathi kwamaqembu agijima kuwo kukhona iDurban City kanye neDurban United. Ngakho eBafana Bafana uHelman Mkhalele The Midnight Express ithi njengomqeqeshi uBhaka wayekholelwa kakhulu kuyo. Ngiyakhumbula engikhuthaza engibongela ukuthi ke na sengiyiBafana Bafana wangikhuthaza ukuthi angiqhubeke ngidlale leli bhola bengidlala kwi-Orlando Pirates. Uma ngizoqhubeka kanjalo kusho ukuthi amathuba ami ukuthi ngibe kwi-starting lineup azoba makhulu kakhulu, nangempela ngalithola lelo thuba. Ngo-1994 wathatha izintambo njengomqeqeshi weqembu lesizwe iBafana Bafana walichitha labukhali kangangokuthi laze laba ngompetha bebhola e-Afrika ngokunqoba isicoco se-AFCON ngo-1996. Waphinde wahola iqembu ngempumelelo lizibekisela indawo okokuqala ngqa kweyondebe yomhlaba eyabe isingethwe eFrance ngo-1998. Umkhalele uthi ukuletha ubunye kubadlali kwabe kuyinto esegazini kuye. Amanye amacoach bewasitshela ukuthi kena don't lose the ball or ungalilahli ibhola. So uma ngathi uthola ibhola uzwa umqeqeshi ethi kuwe ungalilahli ibhola, so udlala ngokuthuka. Kodwa ucoach like Bhaka bekathi Helman, take him on. Ati shoes, let them dance. Ati Dr. Khumalo, I want you to see people, I want you to roll those ankles. I want to put the shibobo to those defenders. Ati Mercedes-Benz, Linda Buthelezi, now Eric Kings, and if you must be tough on my opponent. Uthi ubuhlakani bukaBhaka busewusizo ngisho kulomsebenzi wakhe wokuqeqesha abadlali abasafufusa. Ezinye izinto engazifunda kuye izinto engizisebenzisayo njengoba ngiyisekela likamqeqeshi lapha kwiBafana Bafana, izinto ezifana nokuthi ukhuthaze umdlali ukuthi adlale ngalendlela asebenzise italent lakhe ngendlela efanele ukuze akwazi ukuthi asize iqembu. The Dog wabeka phansi izintambo zokuqeqesha iqembu lesizwe ngozibandlela ka-1997. Ngo-2010 ngesikhathi sendebe yomhlaba eyabe ibanjelwe kuleli wayesebenza njengomhlaziyi kwezemidlalo, kanti-ke ngoMasingana ka-2013 waqokwa njengomqeqeshi omusha weBidvest Vets.